bengakozeli futhi ngiyamkholwa ukuthi abazuze. Amen. Awutshela umakhelwane wakho ngiyaqala ukwenza lento awutshela umakhelwane. Awutshela umakhelwane ukuthi sizothandaza. Uma ingqondo yamakhelwane wakho ilungele enye into, ngicela umtshele sizothandaza. The only worship night. Kodwa i-whole night play. Shino mama sizokwenza ngazana. Uyabona nalo moya ohluphayo. Wena uzotshela lapha phakathi kwamakhono. Ukuthi awuye. Sizothandaza. Yes. Angazi ngizokwenza kodwa mina ngizothandaza. Siyabonga bazalwane ukuthi nanokuthi ushayele izikhathi abantu behleli. Ngoba kulezi ikhathi la umoya umnyama uhlasela khona abazalwane abasindisiwe. Haleluya. Thanda kumasitabelela bazalwane kodwa masikhuluma kanje noma ngakhala kakhulu simangaleli. Ngoba hleze sikhonekthe kakhulu kule mpahla singamuzi uNkulunkulu. Ngiyatholisa abazalwane nangibekayo. Lapha generation ethanda kakhulu insimbi. Ndaphuma kuzo ukuthi bekuthiwane enkonzweni athe lo wabhudu bewudlala ibhudu. Asizanga bobhudu bazalwane nabo bayasilela asizanga kubuyela abafowethu. Jesus. Sibonga uJesu ukuthi nana nizanga thini nizokwenza umsebenzi wenu. Haleluya. Amen. Athi sizokwenza umsebenzi. Amen. Manje ke ngiyabonga wengodo soyaleko ndabeni ukuthi ungangibizi ngo-woman of God. Jesus. Amen. Ungangibizi ngo-woman of the moment. Ungangibizi ngo-woman of the hour. Hallelujah. Angisiyena abazalwane usinegugu wakapheshu. Ngase ngithi ngisahamba kinale gama abazalwane ngase ngithola umusa ngabizwa ngomntwana kaNkulunkulu. Amen. Anginankinga abazalwane no-woman of God abakhona. Kodwa abazalwane mina ngisiyena. Amen. Nkosi yami. Ngiyakusaba ukuba woman of the hour. Ngoba ngazi makuphela lelo hour. Emva kwalo woman of the word. Okay. Yeah. Sanibona. Enjani? Ngiyabonga bazalwane. Angizokuba ke mude kakhulu ngokulekelelo ngongcwele kodwa yena mefuna ukuba mude nami ke ngizelephi. Yalalela phela abazalwane Somali. Noma isimo singavuma abantu bebonja ukuthi uzamshumela oqala. Uzoshautha lo uzamshumela oqala. Athi besitshe mhlawumbe bobe sebela ko 3. Ebazalwane lalela ngani? Abantu mhlawumbe ababeneshwa ababangababikho izolo. Umongo lusidisciplinile lapha e-88. Izolo. Waphela uqina. Uma ke khona inkalo ephumisa aqinile shuthi vele umthetho wakho inodlebe nje oliqinile. Inenhliziyo enzima. Ekhulunywa indaba ekhulunywa iBhayibheli bazalwane ngalesizukulwane sethu. Ukuthi sinendlebe nje eziphuzayo ukumlalela uNkulunkulu. Yes. Masisiyazi noma sesimzule kufanele react sithatha kade. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu ukhulumile izolo. Manje ke noma mhlawumbe sekunokulangazelela. Uthola ngabakusaqedwa ngangekiwe kwenye item. Asizanga ukuzoqeda nokuzoya kwenye. Akho next la bazalwane. Sizolalela uNkulunkulu. Amen. Uzoba nenkinga uma ugade ukuthi ngabe sekuzokwenziwa lemva kwalento ngoba hlezi uphume nalomoya ongene nawo. Yena bazalwane babhizi khona manje kuzothanda bazalwane babhizi no WhatsApp. Umile umuntu orongi. Shona bazalwane baba kwenzakaleni mama receive information trust for WhatsApp. No. Uyafazalana makunezinto esitulo uyithiba kuzona for one night. Sisizukulwane esiyinkinga. Ngitshela nje mawuzoba ubhuti oWhatsApp manje. Enkonzo namnandi abantu oWhatsApp endlini yakho. Yabona uma uWhatsApp uhamba la eJudy ngisho nga WhatsApp uwe phansi. Ungayiboni indlela. Nkosi yami. Sokosha nje kusuka naye. Kodwa bazalwana ayikho indawo
Nkosi yami. Ake sishoni nje kube kanye. Hawu. Ngisho ukuthi sasingangasho kube kanye. Wala elimio. Jesus. Wala ngifundele bamfowethu ngizwile ngathi uyavolunteer lapha uthi uzongelekelela lekeleleke mfowethu awuprofeti nje umoya kaChurch asifunda ngibazana uJeremiya 23 Oh 23 How about that Jesus siyafunda 28 no 29 Oh yes Oh, Jeremiah 23, verse 28. Amen. Thank you. Oh, 28 bazalwane. Umprofeti onephupho makalilandise iphupho. Kepha onezwi lami makalikhulume izwi lami ngeqiniso. Amakhoba ayini ukolweni na? Usho uJehova. Verse 29. Izwi lami alinjengomlilo yini? Usho uJehova. Nanjengesande saphula itshe na. Amen. Ukhona umzalo obethi singisi. Hayi lesi no die baking Jesus. Lesi ngoba NIV ngoba NFT. Mayikho. Amen sizo ushayele lapha. See. Verse 28. Let the prophet hear the dream, tell his dream, and let the one who hears my word speak it faithfully. For what has God to do with brain, declares the Lord. It is not my word like the fire, declares the Lord, and like a hammer that breaks a rock in pieces. Thank you. Akasicela ubazosithandazela sibonge ilizwi. Sakuthandazweni namhlanje. Noma ungajwayela ukuthandaza uzokhonjwa nethiwe sibonge ilizwi. Shuthi sesikoleni sani bazalwane. Somthandazo sesayenda sicela sibonge lesi sizwe. Father Lord, we thank you
kudalile uNkulunkulu wamandla. It is by your word that konke kwenzeka uNkulunkulu wamandla. It is fruit in our lives uNkulunkulu wamandla. Father Lord God, we pray ukuthi engathi ngabe ungakhuluma like you've never spoken before uNkulunkulu wamandla. We pray ukuthi ngabe Job endlule that you mend broken hearts. We pray ukuthi ngabe uNkulunkulu wamandla, even though bengene kuNkulunkulu wamandla, belimelile Job endlule abanye bengene bengezwa lutho kungahlakahlaka empilweni zabo. Lord Father, we pray ukuthi ngalo engathi bunga-correcta uNkulunkulu wamandla, engathi bunga-molda, engathi bunga-shape-a uNkulunkulu wamandla. Konke okulimalile empilweni zethu, Father Lord, siyalibuya uNkulunkulu wamandla lingawenzanga umsebenzi and sithemba lokho because liqinisile you are not a son of man, you are not a man ukuthi ungaqambananga uNkulunkulu wamandla. In the mighty name of Jesus, sibonile siyabonga namanje kuzulu. Amen. Prophet onephupho makalandise iphupho. Yebo nezwi lami makalikhulume izwi lami ngeqiniso. Uma kunomprofeti ophupha amaphupho, akawalandisa amaphupho akhe. Kodwa nezwi likaNkulunkulu makalikhulume ngeqiniso. Khuluma kahle bazalwane, khuluma phakathi kwegeneration ephuphayo. Generation ephuphayo. Iphupha izinkohlo ngishizwe likaNkulunkulu. Nami ngikhuluma ngegeneration amandla ngishinga ngaphandle ngesifaka phakathi. Nami ngiyaphupha. Shuthu umprofeti onephupho, akala kodwa nezwi likaNkulunkulu alikhulume ngani bazalwane? Akhulume ngani bazalwane? Abantu banalo izwi likaNkulunkulu abantu. Bayalazi abantu izwi likaNkulunkulu, kodwa indaba ibambekela ukukhuluma ngeqiniso. Engabe yini ukukhuluma izwi likaNkulunkulu ngeqiniso? Yini ukulenza. Yeah. Ngoba lalela ngoba zansi generation uyabona azokhuluma ngabantu bangaphandle sila. Ithina abazali abaze kulomthandazo. Ogogo nomkhulu balele siyabonga. Abekho nala eJudy. Sizolungisa thina. Si generation kakhulu ephaphasa ngeyilimi kakhulu kodwa when it comes to walking the word of the Lord we are out of the line. Engathi uNkulunkulu ngasilekelela uma kusa nje kuseni kuvuka abantu abathi I'm starting afresh ngihamba izwi likaNkulunkulu kabusha. Amen. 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 Awabonga uJesu bafowethu. Amen. Ngithi mina bazama uNkulunkulu ngasisize. Asivusele uhlobo labantu. Abangeza ushumayela mfowethu ngepride. Bayibhakaza ipride bayishaya. Uzuthi umuntu uyiphasile ipride. Kanti usabambeke kuyona naye. Sikhulekele bazalwane ukuthi izwi likaNkulunkulu masilikhuluma singagcini ngokukhuluma but siphile eqinisweni ekulenzeni. Suhlobo labazalwane thina abazalwane abahambe bephika apha amavesi avuna inyama yabo. Othi ngihleba, ngiyahleba nje. Ezisono bezambaza ngiyahleba. Abantu bathanda kakhulu amavesi enzani? Avuna inyama yabo. Uma nje le vesi lizoyibamba nokho inyama yami kuze abazalwane intando kaNkulunkulu ayihambiselani nenyama. Amen. Umuntu bazalwane kufanele enze intando kaNkulunkulu akathatha inyama akayidiliza ibeke phansi. Usetshenzwe ngomoya. And mawuzoba umzalwane olawula inyama yakhe, woe unto you. Khona inkulu enkulu la inyama. Abazalwane lithi silandela amaqhawe asendulo ashiya nenselelo okwenza abazalwane abalazi abazalwane inkulu balazi kahle yokuphila impilo engcwele sashiwa nenselelo akabonga uJesu sashiwa nani bazalwane manje ulungile ophupha amaphupho lo phupha yasinankinga ngoba iphupho abazalwane kufaka umuntu ezulwini iphupho kodwa izwi likaNkulunkulu eliqondisa umuntu ngicela ukuthi noma sowuphuphile musukhonza iphupho kunoNkulunkulu. Abanye abantu baphuma bazalwane bayomisa amatende bathi babize uNkulunkulu ngoba baphuphile. Ani lapha bathi ukuthi kusazophuma abantu futhi ayinokuthi kusazo khona abantu
prophet. Lutho wenzela uNkulunkulu ndolo. Khona abantu ababiziwe. Futhi abanye kulula ukuthi uvele ubakhona. Ngoba umuntu obizwa uNkulunkulu bese lento obizwa uNkulunkulu iyamlandela yena. Amen. Akuyenombe khubana ukuthi inkosi ngibize. Ngoba ubizwa bazalwane luhle enyameni. Amen. Uyaphela uqina umuntu umebiziwe. Yaphela uqina. Awuhambi ukuze abafundisi laba abahluphekayo enqalweni. And abacompromise ngevangeli abadlali ngalo. Abenzi lento eyenziwa abantu bala eThekwini. Alikho idolobha abazalwane elidlala ngevangeli njengale dolobha esikulo. Yes. Ngihamba nami ngakwelinye isonto after dancing ngelosi. Yes. Jesus. Vangeli. Transform. Vangeli dingelele ingeno sayidansa phakathi esontweni. Zize base mesho manje abazalwane. Siyaxoxela amahlaya ngezinsuku zokugcina. Amen. Amen. Akabonga uJesu. Amen. Ufuna special ichumayele namandla ngiyami. Sizozojika phambi kwawo. Sithi bazalwane sithi khona umfundisi ande ufunde sabotsa ingeno sasibantu. Bakhona abanye ngixoxisa zana ngithuka isimanga eThekwini ngabona ingelosi. Athi sisibezini ngithi hayi bethu straight bank. Awu. Yini bazalwane banyala amandla. Bazalwane kulo lowo mzuzu ukhuliswa le generation yethu. Ozobamba le nto yokudansa kwengelosi isicabanga ukuthi bamba uNkulunkulu. Amen. Ezobamba le nto bazalwane yazi. Yengelosi isicabanga ukuthi bamba uNkulunkulu. Manje uyibusisa kahle le nto mayenziwe esontweni ukuthi wobanda angels zilukwe isinuphi like stay back bese ziyadansa esontweni yebo sesiyabona kana uyayazi ukuthi ngingedwa unesidansa siwaphansi hayi bo bazalwane kudlale bani ngezwi likaNkulunkulu bafowethu. And into ebuhlungu bafowethu nathi sizokhula senze lento ngoba silekhala ezwini. Awayibona. Yabonga bafowethu samsana kamnandi phela. Hayi lento lokho uzothiwa phopho. Abantu bashaya izandla bengaziwanga lutho. Bekhaliswa ama-screen. Angisebenzi mina bazalwane lonke. Hey. Amen. Ngoba sandela abantu abagcuniswa insimbi kodwa bengenalo izwi. Kodwa bengayiphili insindiso. Uzubabona enkonzweni ba-enjoy umhlazane mase kushawa amakhorathi babona begcala kathi beshona beyale. Abantu bazibabusisa kodwa izwi do. Mase kufanele aphile manje la uhlangana nezinto zimshaya isiphongo akazi nokuthi kudinga enze njani. Uyazi ukuthi khona abantu kade basindiswa ahlangane nenkinga imshaya. Amsiza uJesu angawe kodwa adiyazi. Jesu. Abuya azobuza ukuthi cela ukubuza ukuthi yini ubungcwele. Buzo monjalo. Dasindiswa lokho befakaza ukuthi bazalwane imihlanu inyama. Imihlanu inyama bazalwane uJesu aba nami ngithwele. Bese ubuza yini ubungcwele. Hawu. Yini ubungcwele? Hayi baba, ingoba abantu bathaka kakhulu Lord Yahweh, Lutho umonqwe abamulalela abazalwane bamanje umonqwe. Ukhuza zathule bazalwane. Wala waye ebhisho wala ebhisho wakhe. Abonhlamvu magama akhe. Wala waye lwathi. Wabona umuntu eminza namanzi. Umbona umuntu eminza namanzi. Ufika vele ngale ndawo. Uqala magaba sami kwela. Uphela umqala ningasabona. Nitshe uyadrive umuntu kanti umuntu uyafa. Naye alobe emuve phambili amanzi emdlalisa umdlali. Uze kuhamba kucime bese kuvelisana. Sihambe sanga silale ngeqala. Ungasathi noma ngene wenze njalo bazalwane empilweni zethu. Ufika vele aqhame afakaze nangentshumayelo ebandleni ukuthi ukhuluma nawe, akhulume
uzotshela ubani yazi uthi uMangcwele masathulile umzalwane angahlambuluka into kubantu aba-150 masathulile uMangcwele kanti uma uMangcwele ubemlalelile ubezomkhuza ela home sukangwazisa iy'ndaba zakhe abantu amdirect amqondise ngqo emntwini oyedwa akhulume naye aphile. Amen. Ngifundela ukuthi unathi somsanje kwethu ngicela ungivulele uDeuteronomy chapter 13. Athi Nkosi ngakusiza ukushesha uthole. Uma khona sewutholile bazalwane 13. Yes. Uqale verse 1 kwethu. Deuteronomy 13 stop. Nongasifunda umuntu. Oyisihloko sifundeka kanje. Isixwayiso ngabaprofethi bamanga nokukhonza izithixo. Uvesi 1. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofethi noma umphupho wamaphupho, akunike isibonakaliso nesimangaliso. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka athi masilandele abanye uNkulunkulu ongabaziyo sibakhonze. Ayukulalela amazwi alo mprofethi noma lo mphupho wamaphupho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngabe yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Verse 4. Niyakuhamba emva kwaJehova uNkulunkulu wenu nimesabe nigcine imiyalo yakhe nilalele izwi lakhe. Ngiyabonga. Lelo verse eseliphelile ninamathele kuye. Nimkhonze ninamathele kuye. Amen. Awuqedile mfowethu. Makufika inkunzi malanga ephupha kakhulu. Izokutshela iphuphile. Amen. Ngixoxele abanye baneshwa abavele baphupha abantu beshada. Umuntu azokuthetha yasi sikubonile ushada nosibandana nomasibandana ijabule inkunzi malanga engamazi uNkulunkulu. Kuthiwa ngikhumbula namjesu. Ngithandaza ukubonga. Ayihlolile ngisho ukuhlola. Ifike lathi iBhayibheli hlola nomoya yona iyobonga. Oh Nkosi uJesu. Uyathandaza ngithandaza iBhayibheli yenze njalo Nkosi. Ngifike ngiyambheka ngayo. Ukusuhuza. Uhlazo lami kubantu. Jesus. Uhlazo lakho lamaphupho. Bana phela ulazizwe kaNkulunkulu ujajuliswa abantu abazoxoxela amaphupho bakuphi. Yazi uzolibala abantu abaphupha ngawo amaphupho mfowethu ungamboni uNkulunkulu wena. Ngoba labantu abaphupha kakhulu banomlahlekisa. Uyazi ukona incwadi ade siyifunda ngale kwiprayer bekumnandi ngale kwiprayer emini. Sifundambama sifunda incwadi ithi incwadi la kunamaphupho khona amaningi kugcwele nokuyise. Amen. Ilali phupho umuntu wesifazana umphupho yaqala ngalo umphupho. Abuye avuka qoqela amadolo. Akanawo ngisho imali yokulobola. Ngabonga. Ngathi ngawufika unyenyeze nje umbuzo ngakubongayo. Ngathi abafazi bazophupha nabafethu asixoxe liyadlula nje mhleli. Jesus. Abafazi bazophupha. Angiyabuza ngeke. Lapho kulo. Yona babuye bayakhanya bijani nababuye bafana nosisi. Wathi ukwazi uzophupha sesi. Uyafunda beBhayibheli uyazi. Wathi ukwazi uzophupha bafethu. Wathi uphupha nje iphupha lelodwa. Futhi uphupha nale ntombazane namayitho ohlezi ikabanga vele. Bese ucabanga ukuthi uNkulunkulu. Wophupha nje. Angithathwe le ntombazane ngoba se-university nje lapha. Ngoba se-university nje lapha phela umuntu okhuluma nje uthathwe vele. Jesus. Ngoba at least ifanele yathi noma ekhuluma kube no but no because Hey. se-university. Tennessee students. Hey. So we don't mind somebody speaking English with us. Yabo wambaba ngiyakwazi nami ukusikhuluma isiNgisi. Bazalwane, wathi wakuyophupha. Wabazalwane. Ngike ngibuze mina umuntu mayelokhu njalo ethi waphupha ukuthi masongasaphuphi lo muntu usohleli naye uzokwenze njani. Maphela khona ilanga la uzohlala khona naye.
izinto ezisensitive njengezinto zokushada sifunde ukuzikhulekela bendlula sikufunde bazana ukuzenza njani ngoba umuntu uzongena uzophuma esengenile sisi fika lathi iBhayibheli idivorce ayifuneki kodwa le generation yethu shada 3 years unyaka wesifo siyaphuma ngiyangina ama-hips lawo bemhlanyisa awasekho noma khona kodwa nabanye obhutayo abahlanyisa noma efaka iringi umkakhe okama Amen. Hallelujah. Ngifuna bazama ukudlula la bese ngakwepha bese ngihlala phansi. Kodwa nokama yazame. Angoje nokhoda ngiyazame. Ashadele lo muntu ashada nalama hips. Ashadele nalama hips. Madawo. Nalama hips. Kanti njengoba angenana lama-hips emshadweni baningi abantu abalulela amehlabo kulama-hips angena nawo engathandazile angixakwe ngama-hips aphuma uye kusambe wonisha abantu efonto iphela kule ntokazi emile kahle iphela kodwa adlalela kuzoza ingozi ukuba walala uNkulunkulu wasekuseni ungaba unazikazi zama-divorce ngiyakhuleka uNkulunkulu asisize wonke lo muntu ola angashadi ngamehlo angobuka akhulume nosomandla kuyakhulunywa bazana noNkulunkulu awubheka izitho zomuntu awubheka ifigure yakhe abanye sebezothi mhlawumbe ukhulumela naye ngoba namathanjana emlenza aqalutho amen Jesus ayibonge ivangeli amen ayibonge ivangeli university amen uhlobo labantu abafowethu bebizwa uNkulunkulu ngempela bazalwane bebizwa uNkulunkulu ngempela bafike bashadela lapho sisabamile kahle luphele ubizo ya kuphela ukuthi nje nya moya wezulu ya phele ukuthi nya akile manje ntokazi nezitho lapha yadada zayidala thina ingimele kuyokontrola etindeni ingimele wabizwa wedwa Obizwa Ese ngapheleva kuba mayelo bonke bese ngicela ngoba yona bazalite gwele emabangena gwele abaprofeti bamanga abaphupha amaphupho basuke bayoqala umsebenzi wenkosi bethi babizwe usoma bafowethu nibe careful bafowethu nibe careful it's a warning and lapha phakathi kwethu kuzoba khona abantu abanezindlebe ezinzima abangafuni ukulalela baqhubeke benze ngokubuka kwamehlabo kanti bazalwane uNkulunkulu akasebenzi ngendlela thina esibuka ngayo amen makuthiwa wamenzela umsizo njengabanye amazi umsizo wakho lokuphela wenziwa uNkulunkulu akubuze kuyena uzoqalaza wonke umuntu noweshipha kahle uvela ukhala ukuthi masesike entendeni angashaya kwebhe kubeka phili kubeka thathu ngiyakhuza njalo webazalwane ayibone dansi wena anda ngoba nomusazo dansayo unyawo noma sekugile dansa phela uchayo ukudansa ebafowethu let us be wise ambe nofunda incwadi yezaga yonke ndodana lalela ukulaywa uyihlo mongena uyihlo wazilo sezulwini uyena ozokuyala kahle ususegumbini noma osisi mfowethu bengakumisile kahle kunomoya osakuhlasele othi ngikutshele useyisikhashana ungavumi ungavumi uzolimasa izinto uNkulunkulu ayibeke kuwena ungavumi siswami sukuvuma uhlanyiswa ile phimbe elihlo nalo wena bese
ucabanga ukuthi abathanda ofisa ukushada nabafundisi sidina. Hayi, shaya. Shaya. Hayi. Yabona ukuthi mina umuntu wrong ngempela. Oh, ngathi ngabe nomuprofeti ozotshela into zethu. Wena udinga into zakho uqala ingqondo leyilungu. Konke nje singqondo ilungile. Ungabuqala izinto engasizona zakho. Noma sengathiwa osisi bayathanda ukushada nabantu ababizwe uNkulunkulu kodwa bengekho kwiposition right noNkulunkulu. Awuqala ukhonza uNkulunkulu uqala wena wanele ukhonza uNkulunkulu. Yazi mina ngiyamthanda mina uRebecca. You know this Rebecca lady? Ekhelela amanzi akhe ngena stress. Wahlangana nawo umende emfuleni. Wayekhelela amanzi akhe ngena stress. Abantu bamanje bona bahambele ucinga ukuba ngemuva. Sokona ifile sokona umfundisi kwamisitende akashadile. Sandeni. Now sindisiwe ulazi